Why? One don't contact me. Oh, bad, never bad. My security. Oh, why not? I have been about to see you. I was going to catch a look at work. Then but that. Oh, Baba thinking. Oh, Baba thinking. Good home. Oh, bad. Never saw you. What's your papa? Somebody kuruma ngabera wantu mujayelenge naye uzokhuluma into imkhazile manje into khona ichaze ebewe kahle ibe uchiphoma imali yonke nami nje manje umkhulu ufuna imali yoyathi ngafonela abakhaya manje ngabatshela ukuthi hlangane nikhokhela inkomo bayakhokha imali yami ngisho kona lokho ukuthi ungaboshwa uqhubeke nomsebenzi wakho ngoba manje umsebenzi mayiqede ukhokhe inkomo cela uthi ayisapho umsebenzi amaplasi ubani ugodwa mawenze iphutha selikhomba yabona mina ngizoyikhokha lenkomo ngizotshela babami namama wami bansize ukukhokha usethwala imali yakhe mhlawumbe manje bangamnikeza half bamnikeza half